ngibizela ukuthi ngizonihalalisela lo msebenzi omuhle enwenzile. Isiteshi sonke siyavungama ngomsebenzi omuhle. Ngokubamba lesi sigebengu esungigulukudu osuhluphile la emphakathini ongu-Alex. Kuhle kapteni mangabe umsebenzi wethu esiwenzile uncomeka. Cha, kulungile. Ngingabuyela emsebenzini wenu. Kapteni. Ukhona ngqongqozayo la mnyango. Ukhona umlindele nezipho. Awu singalindela bani mina? Alo sengibheke ukuthi ubani lo sivakashele. Awubhekeke sisi. Hawu, kanti nguwe bhuti, nguwe mntakamani njani mfowethu njani washoba? Siyaphila nathi, ungahlala phansi bhuti. Hey. Sanibona nike ngane zikamani, saphila kodwa. Siyaphila Mtunga, hawu siyaphila mfowethu. Ngikhona dadewethu, uyaphila kodwa zipho magcino kamama. Ngiyaphila bhuti wami, unjani wena? Kuhleke ngane zawethu. Nomusa, ngizokulanda. Ngicela upakishe impahla zakho, siye ngasekhaya. Wekhumana. Ufika lapha ubingelelo dadewenu. Awuyinanga nje indaba yami. Uzomtshela ukuthi akapakishe impahla. Yabo. Ukubona ku right lokho. Awumbona kahle mina. Yabo. Noma ujezisa ukuthi vele ukayise usaboshwa. Kwakhona ukuthi uzokhuluma igama likanjena ukuthi akapakishe imithwalo yakhe ihambe nawe chaza ukuthini kumina. Yabo. Ukubeni wazi kahle ukuthi wafika la ngokuthi azogana. Kahle sibani. Angikhulumi nawe, ngikhuluma nodadewethu. Kodwa mfowethu, ubona kuyicebo elihle lelo. Ngihambe nje la ekhaya, ngimshiye uZipho yedwa. Ngaphela la ekhaya uSipho naye lo uzihambela nje ngomnyama aphinde abuye ngomnyama futhi. Buka ke dadewethu. Ingakho ngithi thatha impahla zakho siye ekhaya ngoba uAlex usibani usejele nalo mfowabo uthi uhamba azabuye ngomnyama. Kulungile ke Mtunga, kulungile mfowethu. Ake ngisukume ngizolungisa ukuze sihambe. Hayi, ulungile khomana. Asathemba ukuthi ukumela lokho. Kodwa umfowethu akaboshiwe ngonaphakade. Hambe kahle sisi. Usale kahle mntakama. Sipho. Unjani? Ngiyaphila Zipho. Angithana sibhala sibali. Uyazi ubhuti uqondizwe. Kunezindaba wangixoxela ozona nje. Awungitshela ukuthi nabangani noSibalo Alex ezigcina boshwa. Oh, usho lokho? Cha, into esayibanga noAlex nje ke sabanga indaba ukuthi mina ngasebenzisa ithuba ngaye yena waxabana noRasta bebanga indaba yemonto. Izwa leyo nto. Mabe banga indaba yemonto, mina ngasebenzisa ithuba lokuthini, mina vele uRasta wangithathela umfazi uma wengane yabo. Yebo. So ngasebenzisa ithuba kwagcina kuboshwe bani uAlex. Njengoba ngagcina sengilimeleke ngilengiyazobani uAlex ukayise. Yabo. Wangilimaza ukayise ngagcina ngikuphi ngase ngisibhedlela. Seke lento yini. Asifuni ukudlibizela komndeni ngenxa yeni asazi ukuthi sikhethe bani njengamanje. Ayikhona kunzima. Kodwa asithemba ukuthi kuzolunga. Umfowethu phela nawe ukayise. Detective, detective mie kuja. Ngiyaphila baba. Hayi kuhle kakhulu. Uphizikana namhlanje. Ngisingale case leyo yomthotho weimoto lapha enkundleni. Oh, yasebenza. Ethi ngimise kabi ya case leyo. Angazi kodwa khona kuzolunga. Kulungile kanjani asebenza? Kulungile mfowethu. Ngabhizi lapha nangaleyo ndaba kaAlex. Sifuna ukubona lapha ama-service. Oh, okay. Hey, lesigebe Alex. Hey, lesasiphoshwe lesafuna usibheke mfethu sinkinga. We detective me. Hey Alex Zuma uyahlunga. Ungibizelani manje? Awu ngifonisa phela la. Ngiyakulelwa. Udingani? Ngithe ngifonisa mantshingelana. Sengizochazela wena. Ngiyakulelwa ke. Makodwa uyagula. Buka nje ungibiza ngomantshingelana. Awukudelele kodwa ufuna usizo lwami. Yini?
ayipheli kanti impi yakho. Ngiboshiwe, ngiyagulelwa. Cela ungifonise. Ngizokunika ifoni yakho. Alex, ngiyakunikeza nje le phone yami ukuthi ufone ngayo ngoba ubeka isizathu sokuthi uyagulela. Kuzomela ukuthi iqaphu usheshe. Hayi xona makhona la sibuye sizwane khona. Ngiyakwethembisa mhla ngibumi iyophela ngiyokhohlwa ukuthi wangibopha. Mawuziphethe kahle nje. Sohleze sizwane. Ngiziphethe kahle. Wenkaba. Lalela Nkaba, Alex lo. Ngifuna ukuphuma la Nkaba, ngifuna ukweqa Nkaba lapha fika. Phela mnumzane. Ifoni yami lena, sowenza sengathi manje ifoni yakho le ethami yami. Hayi ngiyabonga detective, uyafika makoti wami uzolulama yazwa. Lungile. Yeah. Hlala lapha wena. Indawo yakho efanele. Alright. Angisebenzi indaba yomthetho inqamalanga mfowethu wenza kanje inqamalanga akuphuma lapha yakhonyakaza lapha akekho umuntu onyakaza lapha uyafuza kanjani lapha Angoke nawo Wena nje Alex. Malini msasema. Hey Nkabi yami, wadlala Nkabi yami. Hey. Hawu, umsebenzi omncane lona wenqamalala. Yabona thina mase sisebenza ngempela sisebenza umsebenzi wangempela. Ngiyakwazi Nkabi yami, ngiyakwazi ukushayisanisa ngamakhanda ngo-detective Nkabi yami. Ngoba lokho nje umsebenzi omncane lo amanzi amancane. Nazo-ke Nkabi, hayi bengazi kahle phela mfethu ukuthi mase ngithinte wena ngithinte okugcina ngiyaphuma ejele ngiyahamba. Hawu ubala lokho ufuna senze umsebenzi eminingi kabe emkhulu kunalo. Lona mncane kabi lona. Ya Nkabi yami wakushayisanisa ngamakhanda njengo-detective sasihamba. Hawu inkanyezi phela into abantu nabo labo inkanyezi. Ithi ngichitheke ke Nkabi yami ngoba phela bayangijaha bayeza. Ake nami ngifonela umfana lona ozofanele angilande la ngoba vele Kubani? Nami kwenze njani? Captain Ntsele. Alex Zuma wayeqelejele. Kanjani nikhona ningamaphoyisa? Captain Ntsele. Ima. Nithini? Igaba lesiteshi nilicekelela phansi ukuthi kwenza isigebengu la. Nikhona ningamaphoyisa. Umphakathi usethembile kule ndawo. Ngitholeni manje lesigebengu yasidinga manje la. Ngithi njengamanje phuma kuyofuna Alex Zuma ngimfuna la. Captain. Hey, detective Mimi. Kungani singatholi backup ndoda? So singakoze kube nini lesigeleke eqesa uAlex. Detective ngubani? Umzwile uCaptain Ntsele utheni? Yena nawe ngubani ngiselana? Isigebengu sesola yena uAlex. Captain. Alex, ubekwa yini manje la? Hayi mmeli wami phela kanti ngubani mina ngo-Alex Zuma. Ngeqile. Shakathi usethethe. Ya ngeqile mmeli wami ngisekejele. Manje sikoma kanjani ke manje songumela kanjani manje ungaphandle? Lalela mmeli wami. Mhlaba ngibambe uqala lapho kungimela. Okwamanje ngizobabona ngibathini. Ukhululeke yezwa.
Hey, ngathi ukunyeka lokho kodwa hayi kulungile soqhubeka nina kwansi sobona Uleka melwane. Abatsheli mabefika la uthi kwangibona. Du. hayi lokho phela kukwamlawo lokho ngeke sikunakhuza lokho. Uleka melwane bayeke kanje. Themba mina. Hawu sabona bhuti. Indaba wama ngaphandle awungeni ngane ekhaya. Hayibo Zipho mntakamama. Angifuni ungena kulo muzi walesigebengu esosibala. Ngiyakuzwa bhuti wami. Uyaphila kodwa Khumalo. Ngiyaphila Zipho mntakamama. Ngizokutshela ukuthi udade wenu ngeke asabuya la kwaAlex. Angisafuni ngeke aze akwazi ukuhlayelana nesigebengu nawe futhi ngizokulanda. Ngiyakuzwa Khumalo. Yazi uqinisile nami khona angisafuni ukuhlala la kwaSibari ngiyakhumbula futhi ekhaya. Kahle ngane kama uAlex noSipho abezwani bebodwa. Angifuni ugcine sekulimalana. Ingakho nawe ngizokulanda. Kulungile ngane kama ngizokubona. Okay bhuti akunankinga. Sanibonani babukeli emakhaya AMAKHONA TV. Igama lami nguThobi ngowantombela ehamba phambili namhlanje ezithi uAlex Zuma weqile ejele. Kodwa namhlanje sino detective Myeni ozosichazela kabanzi ukuthi kwenzakani. Alex Zuma. Sawubona detective Myeni. Yebo dadewethu ninjani? Siyaphila siyakwamukela endabeni zanamhlanje. Sacela ukuthi usichazele ukuthi kwenzakaleni ngokweqa kaAlex Zuma ejele. Hawu. Ukayise nje loyo. Yes. Weqile. Thuweqizolo. Sibonge ithuba dadewethu. Kunjalo engingakusho nje babukele emakhaya ukuthi siyaqinisekisa ukuthi uAlex weqile impela ejele kodwa singamaphoyisa siphansi phezulu siyamcinga. Ngingaqinisekisa futhi ngisho ukugcwala umlomo ukuthi kungekudala nje sizombopha uAlex. Yilokho engingakusho kwamanje dadewethu. Siyabonga kakhulu detective ngesikhathi sakho. Angiphephile phela njengoba ngilapha mina. Ngizokwenza njani? Angazi. Incane ngivele ngihambe. Uzohamba ushone ngapi? Ish. Angazi. Guys, Sibari. Wena lo pasa egethini. Hayi mina Gatsheni. Umphathele ziphi namhlanje? Hayi baba bengithi ngizokwazisa njengommeli kaAlex ukuthi uAlex weqile ejele. Ngusukuzwile lokho? Angikuzwanga mina lokho ukuqejele. Kunjalo baba kodwa ke bengingathi photha unginikeza information ukuthi ngingamthola kuphi. Hayi phela mina kuphela ukuthi ngummeli wakhe akusho ukuthi ngiyamazi lapha. Sibari. Basuhlezi uphethe isibhamu ngesandla. Le mpilo ufuna ukuthi siyiphindele ekhaya. Uyazi ngiwanted. Ungakutsheli lokho ku detective ukuthi ngikhona. For sure uyena. Gena. Udetective Myeni, uAlex sisi. Awumazi. Lalela ke sethi ngifuna uhlale wazi ukuthi uhlala ne-wanted la ekhaya. Siyezwana? Hey kwenze njani wendoda ngoba umuntu wazimanga la ekhaya suze ngale ngqondo mfweni le. Vincent futhi angizile ngokubi lapha. Ngisacela nje sithi ukudedela udaba kabanzi mfethu. Mina ngizile nje ngokubi lokho kubi ngicela sidlulise mfethu. Njengoba manje lesidedela udaba mfethu. Naqala wafika la uzongihlasela nomfeni futhi ufuna ukungibulala kunye nawe ayikho nje into engayikhuluma nabantu bakwaZuma mina. Hlala phansi mfowethu. Uze ukuthi ngizothini. Nginika 2 minutes kuphela. Kunomuntu ongifuna ungisize ngayo mfethu ukuthi simbulale. Muphe kahle ucabanga ukuthi mina ngimbulala ngifanele ukubulala abantu mina. Base wazi ukuthelisa ukuthi ubani ongifuna ukuthi simbulale uzovuma. Ubani ofuna simbulala? Alex Zuma thelisa. Kuyisi. Ayisho ukuthi wena ufuna ukubulala umfeni wena. Yile kulana kuthentweni ngathi ufuna ukubulala umfeni. Seniyekile nini ukubulala abantu waphela niyabulala nina nazi ukuthi nini nibulala abantu. Thelisa mfowethu. Angikushiye. Kodwa wazi ukuthi njengoba umfowethu Alex eqile ejele uyingozi nakuwo. Ngoba nakusenjikelene usubale usuza kumina manje uyasibulala umfeni. Ayihambe yofaya ngiyenza mina.
Infethu awuvele la wena Alex Thoma amdedelile amaphoyisa ngazi asebenza nje lamaphoyisa la mina. Alex Zuma ukwenzani manje? Njengobazi mfethu ukuthi lo muntu wangidubula cishe wangibulala mfethu. Amthatha amaphoyisa ambopha. Manje ngizokuthi weqile amdedelile amaphoyisa ngazi namuntu kanjani. Manje Vincent Petshausho, manje ufuna ngenze njani indaba Alex Zuma? Hey, impiyeza mfethu yazi ngifuna uhlala ube khona la eduze kwami. Andawazi siyephula ikhanda lo muntu lo ngoba manje ngiyabona vele ukuthi ngilimaze kuqala ngoba nasiqanda wayenza lento yakhe le. Hayi khuleka mntama. Ufuna simbulala ngithi? Hayi akafi lo muntu. Awu, ngendaba yemoto nje sengaze kufa umuntu. Kanti nanidayiselene kanjani? Impiyeza mfethu akafi Alex Zuma. Balo phela ngene ngano. Vincent, Teddy. Bathi ufile kanti awufile bengikhohlisi. Kunjani makunje? Alex Zuma, phansi sibambe. Umuntu lona nihlasela naye lona awamhlasela yini? Nenze ngathi ngihlangana kanti nayo lento yakhe. Lalela, mina ngihlangani nendaba kaSipho. Ukuthi uSipho wahlasela mina ngifuna imali yami. Hawu ngithole izulu ngoba nalowo muntu lo yazange sisebenze lento le yavele yafana sange umsebenzi ngayo. Ngoba ngitshele ukuthi vele ngithina ukuthi kufuna ukuphusha ingane ngithola. Azophela amaqhinga la. Nawe azophela amaqhinga. Baba. Anithatha ubhala tomorrow ngiyena nje empatha yakho. Uka manje sufisile manje uthithibela. Alex Zuma, uyamazi. Oda la una skote. Baba walala emini kanje yini wenze njani awukhona right? Hayi ndodakazi ngicabanga lezi inkinga zami zasemsebenzini. Njengoba ngeke ngasho ngathi hey weqile phela lo mfokazi lo Alex lapha ejele. Hey iyona nto nje ngiphethe kabi ndodakazi. Hayi baba kuzolunga nje usungaqina nawe njengendoda yomthetho angeke siyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi lezi zinto ezikanje ezenzeka njengoba uthanda nje umsebenzi wakho ngiyakuthemba mina ukuthi uzogcina batholile labantu. Ngiyaphuthumayo baba safuna ukuya la esitolo ngiyabuya manje. Hayi kulungile ndodakazi bonke hamba mntanami esitolo ubuye khona manje. Hey Ntombazana. Sawubona. Yebo sawubona. Ngiyaphila. Yaphila njani? Ngiyaphila. Awusho. Khona leli phoyisa okuthiwa detective Myeni lihlala laphi la? Ngabe bani bosayiphuta? Alex Zuma. Alex Zuma? Yeah. Ay futhi angimazi udetective Myeni angimazi nje nale ndawo angibaza abantu bakhona ngiyaphuthuma futhi sorry angimazi. Oh hawu hey ndodakazi sibuyile esitolo. Awu baba sengibuyile yazi ngeke ukhole ukuthi ngihlangane nobani ngibuya esitolo. Ubani lo? Ngihlangane no Alex Zuma baba Alex Zuma. Alex Zuma? Alex Zuma baba. Yena yedwa. Ngiphuma esitolo baba sengifike ngadume ekhanda uthi ufuna udetective Myeni wena phela loyo baba. Hayi okay ndodakazi kulungile ngiyezwa kumele ngisebenze mina manje. Ngeke baba. Awu sibani. Ubekwa yini la? Khumalo. Ophuma kodwa. Ngibuye nje makhumalo akekho. Kahle kahle sibani, udadewethu sengimthathile. Angisafuni ahlaye lapha kuwe ngalempilo le oyiphilayo. Injani impilo engiyiphilayo? Angilobolanga ngini Khumalo. Anginendaba nokulobola kwakho Alex. Angeke ngiyekele udadewethu aphile lempilo ayiphila ngenxa ukuthi ulobolile. Khumalo uyakwazi lokho? Wena uyakwazi lokho? Isilima wena. Awusilima na hamba uthi usabani. Akudlalwa phela ubani yena mina ngizokukhombisa lokho ngathi into abayihlangana abantu bahlangana
Ntombe, intatheli ezikhuluma ngami, uyakwazi lokho? Alex Zuma. Nomusa mntakama. Ngabona ukuthi angikulandele kwaZuma. Ngoba angeke ukuthi ngakuvumela ukuthi uhlale negebengu ngibuka. Hey, uqinisile Qondizwe mfowethu. Uqinisile. Nami ngiyakuthokozela nje ukuba sekhaya. Noma ke singazi ukuthi uAlex yena mhla phuma ejele uyokwenza njani. Hayi kulungile sisi. Sekuyobona yena ukuthi wenza njani. Ngakwenzela okudliwa ngomfowethu. Yebo sisi. Ungalingi unyakaze Khumalo. Wena makhumalo, thatha impahla zakho sami. Hlala phansi dadewethu. Ngithi awuyi lapho. Uzosibulala bhuti. Uzosibulala ngempela. Ngizofana nawe dadewethu. Ngithi awuyi ndawo. Ngizobala kathathu Khumalo. Ufuna mangifika ku3. Ebese qoqile makhumalo. 1 2 3 Bhuti, Qondizwe. Bhuti. Qondizwe. Bhuti.